Izoshintsha indlela yokwenza. Jesus. Mama umpostoli ungithintile bazalwane, ngiyabingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela ihambi zikamoya egameni likaJesu. Hallelujah. Abaziyo ukuthi bayahamba. Oh Jesus. Abaziyo ukuthi konke okwala kuyiveze ngiyababingelela. Oh Jesus. Baye emazulwini ngiyababingelela. Hallelujah. Ukuthi baye emazulwini ngiyababingelela. Oh Jesus. Uyawazi ukuthi uhleli la. Oh Jesus. Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Abaziyo ukuthi ezulwini. Jesus. Abaziyo ukuthi bangabantwana bakakhulu. Hallelujah. Abaziyo ukuthi bakhethile. Oh Jesus. Egameni likaJesu. Hallelujah. Abaziyo ukuthi bayahamba. Jesus. Egameni likaJesu. Khulumile uma ngumloyi. Kodwa ibandla alilalelanga baba. Alizange leze lalalela. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Ngiyathoba sishayele umfundi umphostoli isandla. Hallelujah. Praise Jesus. Shayele umama umphostoli isandla. Hallelujah. Shayele umfundisi nabafundisi isihlobo enkulu bazalwane. Ibandla lonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngithe mina kuzokwenzeka izinto ezingajwayelekile. Sesikhonzile bazalwane. Sesishumayelile. Kodwa ibandla lithule. Kodwa abantu abashintshi. Oh Jesus. Abayenza intando ka. Hallelujah. Simile sashumayela. Sesimile sahamba. Oh Jesus. Ibandla selokhu lime endaweni. Oh Jesus. Ibandla selokhu limile. Hallelujah. Namhlanje sizokwenza into eshintshile engajwayelekile. Jesus. Sizozibuyisela kuqala kuNkulunkulu. Oh Jesus. Ibandla ngicela ke lisukume liyibuyisele kuJehova. Oh Jesus. Ibandla ngicela liye kuJehova. Jesus. Sihambile sashayisa sangalalela. Oh Sihambile Jesus. sashayisa senza izinto zethu. Samamlalela uJehova sendlela. Hallelujah. Sahlala kuthiwa sukuma. Hallelujah. Sayenza into efanelekile. Hallelujah. Sonke siya kuNkulunkulu. Hallelujah. Siyadabula amabhantshi esiwagqoka. Oh Jesus. Sifasa amakhambi omama bazofasa. Hallelujah. Siyakhuleka bazalwane. Hallelujah. Uyazeneka uvula inhliziyo yakho. Oh Uyazi ukuthi Jesus. uhambe waba kuphi. Oh Uyazi ukuthi Jesus. uhambe wanqaba kuphi. Oh Jesus. Unesibindi. Hallelujah. Othandaza sonke. Hallelujah. Vula inhliziyo yakho Jehova. Hallelujah. Vula inhliziyo isikhathi sakho. Oh Vula Jesus. inhliziyo isikhathi. Hallelujah. Uzofuna wena. Oh Jesus. Baba ongcwele. Baba siyabonga ekuseni. Siza kuwe. uNkulunkulu wethu Sithi onamandla. sihambe sonke. Wena uJehova. Shayisa. Ophakeme Sixolele uNkulunkulu. uNkulunkulu. Osaziyo nabazinhliziyo zethu. Iyela Baba siyazendlela kuwe. Baba siyazendlela kuwe. Yahlula inhliziyo zethu. Baba wethu onamandla wonke. Sifisa ukulalela. Sifisa ukwenza intando yakho. Asifisi ukuhamba kwethu khona. Bayakwana siza kuwe. Sifuna wena ekuseni. Sifuna wena. Sifuna wena ekuseni. Sahlula amazwi lakho. Siqondise ngalo. Nkulunkulu wethu ophakamayo. Uyasazi ngamunye ngamunye. Siza kuwe. Siza kuwe. Siza kuwe. Siza kuwe. Asaphakame. Asaphila phakade. Salalalala Nkulunkulu wethu. Esingafisi ngakusala. Ukujese ledibandla. Yahlula uqobo lwethu. Yehlula inhliziyo zethu. Nangalesi sikhathi sizendlela kuwe Nkulunkulu ophila. Oh my God, siziletha kuwe. Moya weqiniso, siziletha kuwe. Sizendlela kuwe moya wethu. uNkulunkulu ophilayo. Thatha ikhona lonke. Hallelujah. Egameni Thank likaJesu. you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hlale phansi bandla egameni likaJesu. uNkulunkulu uzokwenza imali. Praise Jesus. Hallelujah. Uyazi uJehova Jesus. uzosebenzisa abantu ongeke uba approve wena. Jesus. uJehova uzosebenzisa abantu ongeke uba nawe. Jesus. uJehova uzosebenzisa abantu othi wena yini yona le. Jesus. uJehova uzosebenzisa abantu abebebukelwa phansi. Ujehova uzovusa abantu. Ujehova uzovusa. Jesus. Ujehova uzovusa. Jesus. Jehova uzovusa. Jesus. Hallelujah. Jehova uzovusa abantu. Hallelujah. Hallelujah. Othi wena mawumbuka. Hallelujah. Ufanelekile yini lo? Jesus. Uma phambi kwebandla. Ashumayele into kaNkulunkulu. Jesus. Jehova uzovusa labo bantu. Hallelujah. Siyamthola uDavide. Hallelujah. Wayeyilusele ekulisekudini. Jesus. Bekhona babefanelekile. Jesus. Bekhona mhlawumbe babegqoka kahle. Bekhona Jesus. mhlawumbe babenemizimba engathi iyabonakala ukufanele. Jesus. Sengathi mhlawumbe bangayenza inkonzo kaNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi nabazali bayenza inkinga. Bayayenza inkinga kakhulu abazali. Bayikhethe iy'ngane. Uyabona leya ngane oyikhiphayo noma kubani uthi ngiyamazi inkunzi izokwazi ukuthi iye inkomeni ifike iqonqa. Laba abanye bathanda basenhliziyweni yakho ubabeke ngapha ngoba abazali bababeke eceleni iphume le ngane ihambe ahambe lo mntwana kuyanetha mhlawumbe mhlawumbe kunemvula kodwa ngoba lo mntwana akakhethiwe lapha emhlabeni ngisho abazali bakhe angeke bayibone into ngisho abazali bakhe bazomdisiphaza into edisiphaziwe yizoyilanga uNkulunkulu uyasebenza ngayo leya ngane ihambe ey'nkomeni ungayinakile usazozala mfundisi ungalenzi iphutha lokuhlukanisa iy'ngane ungalenzi imistake yokuthi lo ngiyamazi uzokumela lokhu noma kuthiwa kunjalo uzohamba ezinye iy'ngane zihlele eceleni uzokwenza isimanga uJehova uzokwenzela isimanga uNkulunkulu uzothi abafuni laba abafunwa yizo angibadingi sho njalo kuDavide ngifuna loya oseyinkomeni ngifuna loyo osemuva loyo mama uhleli la ngifuna loya mama oyihlalela emuva onganakile uyena engizomsebenzisa loya mama ngiyababona abafanelekile ngiyababona abafanelekile ngifuna lo ngemuva ngifuna nje lo osemvokweni nonke engamnakile kunomama abakhuleka kakhulu lapha sibalulekile mhlawumbe ibandla limile nje namhlanje kunabantu abathile abangodavide abanjena Hallelujah. Jesus. bayathandaza abafuna kubonwa muntu Jesus. bayayilanda Oh, Jesus. ngoba bangawomama abathula Jesus. bona balapho Jesus. uzolanda abantu abangabantu Yeah, boss. abadisipazwe yizo Jesus. abadisipazwe balahlwa yizo Jesus. uNkulunkulu babumlolo ngizona ngokulandwe kuleyo ndawo Hallelujah. ngilandwe lapho namba Jesus. ngekho umuntu obethi khona umuntu okabe phambili Jesus. shumayela izwi likaNkulunkulu Jesus. Ngiyabingelela manje egameni likaJesu. Jesus. Ngiyabonga baba uqalile ukufika phakathi kwethu. Jesus. Bashaya ihlombe egameni likaJesu. Ngiyabonga baba. Bekufanele ngabe akubile la. Bekufanele ngabe mhlawumbe kwenye indawo. Kodwa ngenxa yecebo likaJehova. Eyi ngoba icebo likaNkulunkulu. Eyi ngeke livinjwe muntu. Ngoba iwili kaNkulunkulu ayivinjwa muntu. Nami ngabe ngisenkalweni mhlawumbe kwezinye indawo. Nesitha mhlawumbe besithi singibofuna uvile. Kodwa amaZulu anqaba athi ngeke. Ngoba bekuyintando kaNkulunkulu. Ngiyazi bazalwane. Niyayifuna izinto niyahamba. Ngokwentando yenu. Nifuna izinto ngentando yenu. Nifuna izinto ngokuthanda kwenu. Eh, Jesu. Jehova akakavumi. Hallelujah. Jesus. Izinto ufuna umsebenzi. Hey, Jesus. Abakuhambe ngakusisi. Hey, Jesus. Ngelinye ilanga ngizoyilahla le mizi emihle ehlala kuyo. Nalezi moto ezinhle engidrayiva. Jesus. Ngizoyilahla bazalwane. Hallelujah. Ngizoyishiya. Hallelujah. Hey, Jesus. Ufike nalezi zinto. Hey, Jesus. Uhambe ufike nalezi zinto. Hallelujah. Abanye bathanda kakhulu impahla zabo. Njengoba mfuthu bathanda ama-TV. Inkozi i-TV. Hey, Jesus. Inkozi i-cellphone. Uyicishile-ke yawo izolo. Hey, Jesus. Qobile uyayazi leyo. Yenzeka kuwena ke lena. Nami bengikuWhatsApp ngithi ngisaba ukuhlupheka izinto. Wangenzela into ehlukile uWhatsApp. Kwakhuluma abantu bale kwa-WhatsApp bathi yazi kuthini, khona into e-wrong oyenzile, siyawuvala uWhatsApp. Oh Jesus. Bawuvala ngqizo. Ngaba sathe ngiyazama ukufaka bawuvala. Hey Nkosi Jesu. UNkulunkulu akafuni izinto. Hey Jesus. Hallelujah. Yeah. Ibandla lilaleli. Nathi thina esikhathini esi-wrong kangaka. E-aweni eli-wrong kangaka. Oh Jesus. Abantu bangafuni ukulalela. Oh Jesus. Sokugcina. Jesus. Bangafuni ukulalela. Jesus. Namhlanje. Hallelujah. Yezoshintsha. Jesus. Namhlanje. Jesus. Namhlanje. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngizobiza ihambi. Jesus. Ezihambayo abazithi bayahamba. Ngizobiza abazithi ukuthi bayahamba. Abangahleli. Siye ezweni lenkosi. Sizoya kuLuka 23 verse 39. Jesus. Jesus. Mashiach. My God. Yeah, Lord. Wayishintsha everything. Ngizokufundela ngokushesha. Noma ubani osevula uLuka 23 verse 39. Njalo esinye sezilelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, Yeah. Jesus. wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Jesus. Yeah. Gcina 43. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu? Yeah, Lord. Ingani ukulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo, ngokuba samukela okulingene nesikwenzile, kepha lo akenzanga lutho olubi. Yeah. Qhubeka, qhubeka. Sase sithi, Jesu, Ah, Lord. ngikhumbule Hey, Nkosi. nxa usufikile embusweni wakho. Jesus. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla. Jesus. Yeah, God. Uzakuba nami. Yeah, God. Hallelujah. Cela bakuphosela. Baba, liphilile izwi lakho, khaliphile kunenkemba esika nhlangothi zombili. Khuluma ngalo ngomgcotshwa wakho omkhethile wambiza namhlanje. Nkulunkulu wethu ongcwele, sithulisa imisindo yonke ey'nhliziyweni zethu. Baba wethu ongcwele, sibuyisa iy'ngqondo zethu egameni likaJesu ukuba sikulalele, sikuzwe maqede senze ozokhuluma nathi ngomgcotshwa wakho omisile namhlanje. Baba wethu onamandla wonke, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu usihlelele lesi sinkwa ukuba sihlale etafuleni. Sisetafuleni ke Moya Ngcwele, sikhulekela ukukuzwa, sikuzwisise maqede senze okukhulumile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Imimoya yonke engalitwista nengalishintsha ey'ndlebeni zethu siyayichitha, siyayithulisa ngegama likaJesu elinamandla. Amen. Hallelujah. Ngizothi namhlanje shintsha indlela yokuthandaza. Shintsha indlela obukwenza ngayo. Ngoba usuwenzile nje wathola ama-results afanayo. My God. Ushintsha nini kanti wena? Hey Jesus. Ushintsha nini baba? Hallelujah. Uzamile sonke lesi sikhathi. Jesus. Wenza okufanayo. My God. Waqhubeka wakwenza. Jesus. Wakunika same results. Hallelujah. Ushintsha nini kanti wena? Hey my God. Ufuna ukungena esimeni. Ngoba Jesus. kwesinye isikhathi ushintsha ngoba isimo. Hey Jesus. Ushintsha nini kanti? Hey hallelujah. Ushintsha nini? Jesus. Sekube nini? Hallelujah. Sekube nini? Hallelujah. Ushintsha nini kanti? Jesus. uNkulunkulu esibiza bazalwane. Hallelujah. Ushintsha nini kanti? Hallelujah. Ushintsha nini? Singakhathazeka bathandekayo. Laze lakhathazeka. uNkulunkulu ukhathazekile. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shintshani. Hallelujah. Kudala ngikucela mntanami. Hallelujah. Ushintshe endleleni zakho. Hallelujah. Awuzange ushintshe. Hallelujah. Nanku umdumo ngiyawubona. Nanku umdumo ngiyawubona. Hallelujah. Nanku umdumo ngiyawuzwa. Hallelujah. Nanku umdumo ngiyawuzwa. Jesus. Uzoshintshiswa umdumo. Jesus. Usho njalo. Ukabaya. Nalifu phezu kolwandle. Ikabaya. Lisencane kwamanje. Inamaya. Lisalingana nje nesithupha. Ikabaya. Lisalingana nje nelutho. Inamaya. Kodwa lona liyeza lumdumo. Lumdumo khona olwandle. Noma ubungaliboni kodwa liyeza. Liyanyelela luyeza. Lufuna wena Hallelujah. usuku uyeza. Hallelujah. Shintsha nini? Hallelujah. Umdumo uyeza. Hallelujah. Nangu uJesu ebuya. Hallelujah. Uzofuna wena. Hallelujah. Ushintsha nini? Hallelujah. Kuyenzekani uqinisa inhliziyo. Hallelujah. Salani inhliziyo. Hallelujah. Ngiyafuna mntanami. Hallelujah. Yehova uyakufuna. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Ngikhuluma nge-timing. Yeah. Hallelujah. Lesi lesi sine-timing. Hallelujah. Lelo ne-timing. Yeah. Hallelujah. Ne-timing. Nasi isikhathi se-timing. Hallelujah. Ubani angaboni ukuthi kwenzakalani? Hallelujah. Ubani angaboni ukuthi siyanyakaziswa? Hallelujah. Ubani angaboni ukuthi izwe liyasibuyela? Hallelujah. Ubani angaboni? Hallelujah. Angawuzwa umdumo? Hallelujah. Ubani angawuzwa? Hallelujah. Angawuzwa umuntu? Hallelujah. Angawuzwa ngazi wena? Hallelujah. Angawuzwa umuntu? Hallelujah. Umdumo. Hallelujah. Isemncane kodwa liyenza. Hallelujah. Isemncane lona kodwa lizofika. Hallelujah. Nangesikhathi sikaNowa kwakusho. Hallelujah. Ngabedisa bebhisa. Hallelujah. Izinto bebhisa. Hallelujah. Abethi uyahlala. Oh Jesu. Oh Jesu. Oh Jesu. Oh Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Kunamanye ama-message Hallelujah. azofika isikhathi sawo. Hallelujah. Esaphila phila. Hallelujah. Ama-message. Oh Jesu. Hallelujah. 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 Ngiyesaba. Ngiyathuthumela. Hallelujah. Ngiyesaba. Hallelujah. Ubani ozwa njengami? Ubani ozokwesaba njengami? Jesus. Ngibona umdumo. Hallelujah. Ngizwe umdumo uyazi. Hallelujah. Nishintsha nini? Hallelujah. Hawu nishintsha nini? My God, my God, my Hallelujah. God, my God. Ngiyakuthandela iselelesi. Thank you, Jesus. Bekuyisono. Yeah, Sisezweni. yes. Lapho esiphambanweni saboshelwa noNkulunkulu. Ah, Saboshelwa noJesu uqobo lwakhe. Sahlala lapha phezulu. Hallelujah. Saboshelwa kodwa mina ngizobheka i-timing. Hallelujah. Ah, we-timing. Hallelujah. Mina ngibazi abantu abangayiboni i-timing. Oh Jesu. Bona abantu abangayiboni i-timing. Oh Jesu. Manje sesibuka. Hallelujah. I-timing. Hallelujah. Hallelujah. Selelesi. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Singamcela uJesu selele sithi ngicela ungiphindisele emuva. Hambe ngiyoqhubeka nezinto zami. Hallelujah. Bese ngasho njalo. Mhlawumbe uyothanda ehlise. Hallelujah. Ngifuna ukubuyela ey'ntweni zami. Kodwa saphela i-timing. Sathi ngeke. I-timing. I-timing. Yes. I-timing. Yeah, Ngifuna ukuzoshintsha lowo mthandazo yeah. kubazalwane. My God, Namhlanje sizonyukela eShilo. my God. Entabeni yomthandazo. Lawe ubaba benyuka khona. Uphelina wenyuka. Nothi uphelina ekhana wenyuka. Emuka noHana eyentabeni eShilo. Babeshintsha indlela yokwenyuka. Jesu. Oh Sabbath. My God. Yeah, God. Oh Jesu. Kunemkhuleko eshintshisa isimo. Njengoba kunesimo esishintshisa umthandazo. Hallelujah. Uhana babemdona everyday. Ngoba wangenayingane bazalwane. Hallelujah. Bamdona naye wazi wakothi noma isikhathi sokushintsha. Isikhathi sokuthi ngenze ngendlela Eh ehlukile. Jesu. Indlela yokuthi ngithandaze ngendlela Hallelujah. ejwayeleka nendlela. Mathi. Hallelujah. Wathi le ngane uma unganginikeza yona. Nami nje isebenza. No, sekushintsha indlela-ke manje. Sekushintsha indlela yokwenza. Usebonile. Ushintshe ukhona. Ngilapha ngiselelesi. Iselelesi khona lapho phezulu. Sashintsha ukukhuleka. Sathi baba. Ngoba kwesinye isikhathi kufuneka ubakhululeke. Urecognize izimo. Ubuke nabantu barecognize. Iselelesi yakho lolethu uyabona-ke akafani nabanye abantu. Uyabona-ke lo akafani usuku. Uthi lo indodana kaNkulunkulu. Uthi lona ngiyongena ngaye ezulwini. Uthi lona ukhanya komphela. Uthi lona ngizongena ngaye ezulwini. Siyashintsha sithi baba. Bewuzokhuluma ushintsha. Baba. Today ngiyayicela ngifisa ukuthi umuntu enze njalo. Uthi baba ngiyayinxusela manje. Namhlanje. Ngiyayinxusela ngoba ngi-acknowledge ukuthi uJesu ngoba ngibona ukuthi indodana kaNkulunkulu ngoba ngibone ukuthi lo mdali wezulu nomhlaba ngoba ngibonile ukuthi naye ngiyongena ngaye ezulwini. Uthi Jehova ngicela ube nami. Ngicela ube nami namhlanje ngifuna ukuba nawe eparadisi. Iselelesi besingadeserve, iselelesi bengafanelanga, kodwa ngokushintsha indlela nange-timing sahamba saya ezulwini, sahamba saya eparadisi. Kunezinto ey'nyakazisa uJesu, kunezinto, kunemithandazo enyakazisa uJesu. Kunezinto ey'nyakazisa uJesu. Kunomkhuleko ethile. Wathi uJesu yes, ngiyakurecognize. Ngiyakurecognize. Ngendlela okhulume ngayo uye wangehlula. Ufana nonkosikazi owathinta umqhele, umthile wentula. Wathi nanka amandla ephuma, ufane nalowo muntu iselelesi. Wathi uJesu hayi bo kunento esukayo. Ngizwa ukuthi kunento esukayo. Kunento esukayo. Kunento engayizwa kahle esiphumela. Kunento engizwa esuke kimi. Kunomuntu oze ngokukholwa kimi. Wakhala njalo kunomopho we-12. Kunezinto ey'nyakazisa uJehova. Kodwa lezi zinto izinto ey'shintshile ey'ngafani. Ezingafani bazalwane nangendlela esenza ngayo. Azifani bazalwane. Ngifuna abantu abashintshayo. Bashintshe indlela yokukhuleka. Bashintshe indlela yokulwa. Bashintshe indlela yokwenza izinto. Bashintshe indlela yokukhuluma namhlanje. Even ukuhamba kwabo kwehluke. Even ukwenza kwabo kwehluke. Ngizofuna abantu abenza njalo. Egameni likaJesu. Kristu waseNazaretha. Namhlanje ngizoba nawe. Praise the Lord. uStefani bazalwane Praise the living God. washintsha naye. uStefani washintsha. Bemgcoba amatshe. Washintsha ukukhuleka. Wathi Hey! Ngiyawabona amazulu. Ungakhuleka ngenye indlela ehlukile. Ngoba ukukhuleka okuhlukile mfishane. Awuthemelezi. Mfishane. Ngikhumbule. Namhlanje ngifuna ukuba nawe ezulwini. Mfishane. Ngiyawabona amazulu. Ngiyawabona amazulu. Ngiyawabona amazulu. Ngiyawabona amazulu. Mfishane nomthetho. Awuthemelezi. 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 No, awuthemelezi. Nkulunkulu. Sonke sibhala ama-exam. And it is the final exam esiyibhalayo. I-exam yokugcina esiyibhalayo. Wonke umuntu ohlela ubhala i-exam iphepha lakhe. Nalowo muntu ubhala iphepha. Nalowo muntu ubhala iphepha. Sifuna ukuthi ubenzani unyaka uqalile. Yini akade yenza unyaka uqalile. Umoya ongcwele kade bazalwane. No, isikhathi My God, my God, my God, sikhona. my Isikhathi se-altar call sengisibona. Ngegama likaJesu. Isikhathi kayivala. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Namhlanje ngizoba nawe paradise. Not tomorrow, but this moment. I will be with you.